Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. I-alignment bazalwane, it involves transformation. You are being transformed. Kulento obukade uyiyona usukwelinye izinga lokuphila. Ile labathi mangabe ondanga yenu sebekubona uhamba leli zinga of being transformed, but uyayitshela ala kube namagama angithi bantu abasha bathi awuyayitshela lokho asafuna ukuhamba nathi hawu lona ngoba namagama nje amaningi kodwa wena awa-intimidate ngoba ungumntwana kaNkulunkulu elithi kaNkulunkulu greater is he that is within us than the one who is in the world. So when I intimidate by lutho. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen. Uba transformed. Dasivule bazalwane izwi kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Romans 12. Romans 12 bandwele. Abandwele mase sebefikile bathi amen. Amen. Hallelujah. Ukuba transformed bangcwele. Sizofunda izwi siqala ku verse 1 to 2. Amen. Ukuhamba obungcwele. Awukwazi ukuhamba ukuthatha ukuhamba obudwele uma ungazani naye. Amen. Uba transformed so that you can be aligned with his will. Amen. Uhamba ngentando yakhe. Alibonge igama lenkosi. Amen. Fundeka kanje ke bangcwele ngiyaxolisa konethenda yala ekhaya ukufunda nami nginethenda laphana ekhaya so sengajwayele ukufunda. Amen. Ningixolele bangcwele. Hallelujah. Ngakho ngiyancenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandeka kuNkulunkulu kube ngukumkhonza kwenu kokuqonda. Ningalingisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. uNkulunkulu wethu uhlale njalo esincenga. Ngiyancenga bazalwane ukuba imizimba yenu ibe ngumnikelo kaNkulunkulu. Ngiyancenga awukuthi usemnyameni usathane kuvalele ukukhumbule ngiyancenga ungayenzi leyo. Ngiyancenga. Hallelujah. Amen. Uthi uyasincenga usathane abaningi bazalwane afuna mama sathana ndaba nje nawo. Amen. Uyagravaza nje usathane uthanda ukuvandalize nje uthanda ukubona uyinto nje kodwa sinoNkulunkulu wethu osicengayo. Uyasincenga ukuba sinikele ngemizimba. Usasene uyayidimanda and akuhlobisele yona ayidimandi impilo yakhe ayishiye kanjalo futhi akufithi right abese yakudlavaza akayincenge impilo kodwa sinomdala wethu othi ngiyancenga. Amen. Uthi uyasincenga bazalwane ukuze sibe transformed. Asikwazi ukuthi iguqule ingqondo yethu singazange sinikele ngemizimba yethu. Udinga ukuthi siqale sinikele ngemizimba ukuze ingqondo yethu ibe transformed, iguqulwe. Alibonge igama lenkosi. Sikwazi sicabange ubuKristu sibe aligned noNkulunkulu. Uyabona aligned kuba nento ukuthi usefene sekuhlobiseni isono
Abesenathi hayi kwethu. uNkulunkulu athi nje not you. No, not you. Uthi usibambana ngithi uyakhonza nje Nkosi kodwa yena uyakwenza. Athi bona okwakhe wena but not you. Hallelujah. Amen. Kufunakala abantu aguquliwe ingqondo yabo akwazi ukulalelisa kaNkulunkulu. Alibonke igama leNkosi. Lapho uba at peace umulalela. Uyaliwa kodwa uyaphumeleleka. Amen. Kukhona abantu abasha sibiza ukuthi mhlambe sinabantu abasha kuthiwa injendala ayangithandeke lo lembele kuthiwa injendala ngithanda injendala why sihlukanisa abantu abasha. Amen. Yibamusha ungabi namahloni kuba musha isho nami nangengane yakho. Alibonke igama leNkosi. Hamba nayo uye enkonzweni. Yibamusha nayo ishade uyikhiphe. Alibonke igama leNkosi. Umuntu omusha awukazi usho ukuthi yes I do. Awukazi. So umusha njalo uhlala umusha kuNkulunkulu wena. Musuvumela amazwi. Amen. Musuvumela amazwi. Alibe intimidate hawu. Ungane yakho yintsha nawe futhi umusha. Hayibo. Kahle sekwenzakalani lana. Stop the devil. Back to the sender. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Who do you think you are? Ngoba phela maseqala manje uyakushafisa. Angithi phela ngisho ngingatshela angitshela into mzali lapha ngithi hayi mina bazalwane ngikhiphile into ngikhiphile. Nansi naye ngingumfakazi. Ngitshela intombi ngithi uyazi ukuthi uSathane mayesefuna ukungitshontsha. Ukwenza ukumbona omama mabepheka. Abazalwane ngiyapheka nani. Kodwa omama mabepheka behlangene nje benganakini. Bepheka inyama. Ithi inyama ifakiwe ezikwe ebhodweni. Igabha ngithi. Inyama ithi sephelele ngokwami ayike kulungile. Inkathi elinye ixoxa nelinye inkathi ukuthi impilo yethu isiphelele. Amen. Afika umama nemfoloko. Afika inyakazisa athi nalo afuna ukuya ngasemfolokweni afuna ukuya ngasemfolokweni iqhatha phela. Amen. Athatha iqhatha umama athathe lithi iqhatha ngasinde shame abeke eceleni. Athi mangabe sebekile eceleni lithi awungasinda kaphume ekusheni kadalazi ukuthi lapha eseliyodluka khona. Ilona taste. Laba bangemuva bathi uyadela wena. Osuphumile sina sasha la. Kanti yena usewutaste. Ukuthi seni right yini. Nosathane wenza njalo. Bazalwane akafuni uSathane ukubamba ngesikhathi usahlangene nabantu abasha. Nikukusaye enkonzweni usavutha. Odudonsa kancane uzwa amazwi ubani wena. Hawo ingane yakhe yakhonza umuntu omusha nawe ithi phakathi lapho kubantu abasha ayike mina bazalwane sekhona abathi gogo khona abathi gogo khona labantu abasha wena ngeke phela suka manje uyakufuna ufuna kancane uthatha khipha lapha emlilweni ovuthayo ngoba phela isikhuni mahlangene nesini siyavutha lithi ukuze singavuthi fanele ukuthi usidonse kancane futhi khona masinolaka sivutha kakhulu usidonsa kancane masiyashisa sishisa ibhoda ngithi awudonseke usidonse bese siyolotha ngaphandle noSathane wenze njalo then kusuthi uthi one step forward kusuthi 3 steps back. Uma uzoba naleyo ndlela yokulalela ngaphandle ufuna ukuthi align noNkulunkulu ulalele yena ukuthi babitando yakhe ithini. Hallelujah. Sivale manje indebe
inako yakho bathi alifani neminyaka yakhe lo. Wena ususho iminyaka emingaka njalo uhlala uphikisa ukuthi olethe idea yakho. Yini ulungisisiwe. You are aligned with God. Awufanalazo wena. Awukhisho wena kwabavuthayo. Hlala uvutha. Livuthisa ikoltha lakho. Amen. Musu kuvuma ukuba lilothiswe. Hallelujah. uNkulunkulu has a purpose. Ukuthi ukhule lapho kulelo bani. Khona ababukela kuwe ukuthi liyaphileka ivangeli. Uma ngabe nawe ungakasibalibani uyahamba leli ivangeli sinaye kuyouth akanankinga. Amen. Hayi singamjabulisa umoya engcwele bazalwane. Unganaki vala indlebe leyasemhlabeni uvuleleka moya. Izinto zikaNkulunkulu zitholakala kuye. Wathomela umzalwane kuyouth yasesontweni wathi uJesu wafakwa yonke into waphepha yonke into ukuze anikele emhlabeni uNkulunkulu eyedwa waphepha yonke into edingayo ibuye. Amen. So wasenikelwa eyedwa wanikelwa eyedwa ukuze mina nawe senze njani sindiswe. Ngakho why do you go outside yofuna izinto uye kumnikazi wezinto ekho yancenge abazalwane ngobubele bukaKristu imizimba yenu ayibe nje ithempeli kaNkulunkulu. Amen. So that we can be aligned with God. Kumnandi kuba aligned with God. Bathi bebiza ngesilima elubuwazi besasona isilima. Bathi mfata awazi lutho laphana ngaphandle wena wazi ukuya emsebenzini ubuye uye esontweni ubuye uye ekhaya. Suka ekhaya uye esontweni ubuye uye ekhaya. Suka ekhaya emsebenzini ubuye uye esontweni. Bathi nje sina sinjalo. Kodwa kumnandi. Kumnandi. Uyabona mangabe ungathatha untanga yami umbeke la eceleni ungambiza ngokuthi ugogo esasifunda naye ngoba yini akekho aligned with God. Ayikho into emkhuzayo uma ngabe uNkulunkulu uyibona ukuthi uyayazi imicabango yethu. So uyayazi imicabango yakho usutshonjwa isitha. Elakhi voice is very soft. Futhi eyakhi voice ayisekelwa ayinayo support. Kodwa uvesana shokanye athi don't do it. With a very soft voice. Umntwana kaNkulunkulu uyalilalela lelo lizwi ngoba it's serving you. Let's see this. Asilalele bantwana bantu abasha asilalele lelo lizwi. Babize bathi umfana bathi nongeke eyintweni. Bathi umfana ongeke eyintweni umfana kamama bani mother's boy. Ngoba nakho wena uhamba ikhonto ngoba nakho ukhuluma ilanguage engafani nabanye. Phakathi esikoleni uyikhulume nje ilanguage kaNkulunkulu. Umtshele nje umuntu ukuthi ayike lokho kosuthi asiwenze. Ayeke. Akusebenake lo. Cha hamba kwabanye abazokwazi ukuthi makwamukela hayi mina ngincengiwe uNkulunkulu bathi manginikele umzimba wami ube ithempeli lakhe. So angikwazi ukubona ithempeli kaNkulunkulu because he needs to dwell in this temple. Uma ngabe selidate selingcolile angahlala kanjani kulo. Amen. Hallelujah. So asikhiphe ithempeli likaNkulunkulu linjani? Lingcwele linjani? Clean. Hallelujah. And uma ngabe aligned automatically uba obedient. Ukuba obedient bangcwele asiyo into lama ngesona umntana kaNkulunkulu. Ngoba ube obedient even engane encane. Mayikhuluma into aligned with God. Ube
uvesana uyithobe. Mina uNkulunkulu wakwamdisciplina phakathi eklasini. Angazi wasesekwenzeni nani ngabesane ngathetha kakhulu. Uyabona ngathetha ngaze ngakhuluma kabi. Ngathi sengihleli. Ngayibona ingane iphoxeka. Ngathi sengihleli. Ekhaya yanganginika ukuthula lento. Wathi ngiyongcela hamba oqindise ngane. Uyacabanga uthisha wonke ezoxolisa ngane. Hamba oqindise ngane. Uyiphoxile. Hamba. Ngasasa usakwami wabona yini? Yasi u-1 no 2 no 3 ukukhuluma kwena ukukhuluma kahle so. Kodwa ubungonile yebo impela. Kodwa ngikhulume kabi ngabantu besana ukwazi. Cela ukuxoleka. Hey, yathuka ingane eShomeni. Uzoxolisa mina ngingembonile. Yebo khona ngike ngaphoxeka ngoba benganingiyele ukuthi qhamuke kulo. Nathi ungixolele nawe yes. Amhaga. Iphise yabalapho bazalwane. Iphise yabalapho. Ingane ayikwanga ayiphindanga yenze into ebhedayo. uNkulunkulu nje wangisebenzela yona. Amen. Yaziyaphunga umethiko. Hallelujah. Amen. So kunezinto abazalwane uma ngabe usu-aligned with God ezibesane zikulahle zikungabalele ukuthi awukwazi ukukhuluma kahle, awukwazi ukuphendula le nkulumo. Suka kulaba. Amen. Hallelujah. Uba nalento uma ngabe uyabona awukwazi ukuba obedient umuntu ongamkholwa. Uyamkholwa uNkulunkulu. Ube obedient kuye. Noma uthini kuwe. Ukazi azishize uNkulunkulu obona ukuthi yazi yathafule lena. Hawu. Kodwa eseyishilo. You have to be obedient. Bazalwana ngifuna uqamba amanga. Angifuni ukuzenza into engcono. Uyabona there is time izintombi endala. There is time lapho okushada khona left and right. Likuhlebela izwi, yes. Ayibo. Lokushada nini? Usahletelwa izwi. Abasana Saturday izinto umzalwane. Umzalwane omethembile. Akuze umbuzo. Wrong kanjani umuntu esifazane? Athi loshada nini? Uthini lo baba? Konje umshado uyayifunela. Uyahamba uyofuna wena. Ngaleso sikhathi bangcwele angifuni kuhamba ngami. Ngaleso sikhathi noSathane baprepare. Angithi manje nengqondo yakhe transformed. USathane usefuna ukuyitransforma ngendlela yakhe. Usekhona izinto akubuza zona. Uyayithumela ngequeue futhi. Yabantu ababhedayo. Ngangivakazela. Ababhedayo. Hallelujah. Uthi usekuleyo nqosho ikhanda lakho liyazama usesontweni kodwa ukho esontweni. Uyabona mangabe ukuphumela eminyango ukuze ukuthi bekufundwa nekuthiwani awukwazi uphendula because usempilwe engabonwa omunye umuntu eyaziwa wena kuphela noSathane enyonyobela. Amen. Uyatshotshana uSathane lapho usekudembe njalo uyafika enkonzweni ophambili ukhuluma ngokuthi umuntu omusha iphatha kanjani, intombi iphatha kanjani. Athi hey umJuda kadlelani nomSamariya. Athi ungathatha kanjani umuntu ophuzayo wena ungaphuzi. Lapho kunenkinga.
iphiwe yandengaka yegwini endengaka yegwini ngisho igwini mina omatapuna kusana kodwa abazali nobani hayi uzothi afika ushawa kona lokho othi usuka wabamento wabakhomerisha ingconywana lo engathi uyazwana nokuthi uhambe esontweni noma engayi esontweni kusho ukuthi uyofana njengalabo umama bafike babekwe ngemoto esontweni bese bengena akuzakuyi ayilani manje lezinto ezisizone lapha webazalwane kodwa ayikho into emnandi njengokuthi uthi usempini enjalo iya enkonzweni ngoba ilapho ozosinda khona uthi uthatha i-decision uziyabona namhlanje umeke wafika ngemoto yakhe emsebenzini ngizobalinda bonke baphume namhlanje isideni bazophuma bonke athi abuza uthisha hayibo kwenze ngima ngisinto engapheli ngoba khona lapha eminyakeni engithakafike sekuphume bonke angithi ngisuzofakazi waphela masima umntwana kaNkulunkulu uzakhele ini amabhodlela around you uyakhuluma izwi kaNkulunkulu uyafakaza ngoJesu so manje sihamba ngofakazi ngofakazi isho nasesikoleni phela abantwana laba ngiyakhuluma ngoJesu intombi yenze njani manje mina kanjani hayi ngiziyabona nje bandeki ngizosho kahle ukuthi ngilinde kabe hlanga ko-pastry ngizobela ngabo kaphela ngithi ngafika esobeni hayi lapho ngalolo suku wabesane wenza enye into uMamkwanyana by the way ngingaphansi kwagcobo kaMamkwanyana loba kokwanyana haleluya umlazi Christian wayekhona noma wayekhona wawukhona khano lapho wathi awasukume wonke amantombazane zonke intombi ayisukume mina ekhizweni vese sengibekile ukuthi uthini umama ethi asisukume sonke hayi lapho seshilo sonke wasisho engathi ungathi umbonile hayi ngathi umbonile indaba wakhuluma shami mina uqobo ngazathi khona umhlebelile yebo ukhona umhlebelile ukuthi khona into esifuna ukuhamba eceleni athi nje wonke amantombazane asukume ambe ngenyawo ngiyanigoma hayi sagonywa bazana sagonywa wathi uzophuma la uzokhuleka ayaqala le ndaba yakhe ngathi mangifika ekhaya ngathi ngingamfona ungabusela usebenze njani ungabusela ngoba manje wena uhambisana ngendlela esihamba ngayo thina abantwana bakaNkulunkulu wena uze kumina wangishela baphela bezokwenza njani wena ubefanele befanele ngikutshela ngesikhathi ngikutshela ngithambo yelibaba wena bekufanele uye kubaba wena wabesana waqhubeka manje sizoqala ngokuthi uqale phela ungithande bese siyahamba ngesakubaba ayisahambi kanjalo kashintsha ukule plating yingakho ngithi if you are aligned with God ungavumi ukudonswa ekhunini evuthayo udonswe uzulothe ngaphandle hamba noma ngabe sekuthi sekungasavumi uye uzokhuza umoya ngcwele asikhonzeni uNkulunkulu bazalwane inkulu le topic mighty be aligned with God's will uma u-aligned with God's will awukwazi ukwenza into yakho noma usuyifomile wayenza wayihlobisa hayi uyafika yena ahliphise omdala wenzuko ahliphise kube sengathi uyahlanya wababuka ngokwamehla semhlaba
kukhona into engasile la. Ngike lapho yawathola ama-advices ukuthi hayi uright lona indaba wena uyabona phela uyabona ukuthi bayashada bonke wena uzokhishwa nini kukhishini ukhiphe into hey shut up then yonke into inesikhathi wait upon the Lord. While you are waiting, be aligned with His word. Be aligned with His word. Ungashintshi. Khona izikaNkulunkulu lana bazalwane akisemi kumaHebrew. Amen. Hebrew 12 ngicela sekho. Be aligned. Be aligned. Hallelujah. Amen. Be aligned. Oh. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. To be aligned with God. Hallelujah. Hebrews 12 ready. Be aligned. Hallelujah. Hebrews 12 from verse 1 to 4. Funeka kanje. Ubekezela isiphuphele. Lithi ngalokho ke nathi lokho sinefu elingaka lawo ufakazi. Yayizwa loo nto. Amen. Ingakho fanele ukhulume. Umzalwane onjani ongakhulumi noJesu? Awufuna ukuba nefu yofakazi. Elilona elikusizayo. Elikwenza ukuba ungahambi ngentando kaSathane. Ubezana kuba khona lento abantu ebengifakaza kubona bazothini. Kube sengathi udukisa lonke izwe wena. Amen. Sinefu lofakazi elisihaqileyo. Masilahle konke okusindayo nesono esithandela kangaka kithi. Sigijime ngokubekezela kulokhu kuncintisana esikuniseleyo. Bese ngithanda besisuka nqele. Othi sibhekile uJesu umqalisi nomphelelisi wokholwa kwethu. Owathi esikhundleni sentokozo ayibekelweyo wathwala isiphambano engalinaki ihlazo wahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Amen. Wahlala ngakwesokunene sesihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu. Uthi lana sibhekile kuJesu. Uma u-aligned with God ubheka kuJesu. Bheka kuJesu. Hallelujah. Awubheki kwezinye izinto zizokuphazamisa. Uma ubheke kuJesu ilapho ozokwazi ukuthi kulonke lokhu noma ku-right yini. Siyona sibuya sesikholwa ingenxa ukuthi sithi sibheke kuJesu sibe siphinda futhi siluze ifocus sibheke kwezinye izinto. Zizokulimaza. Ingane noPeter ehamba olwandle bazalwane. Wakwazi ukuhamba ebiza uJesu ngesikhathi amehlo akhe ebheke kuJesu. Wakwazi. Kodwa the moment ewasusa amehlo akhe kuJesu kwenzekani kanjani? Waqina. Sicila kanjalo futhi. Sicila kanjalo. Zintombi nezinsizwa asambe amehlo ethu ebheke kuJesu and be aligned with him, with his will. Be aligned. Ungavumi ukususwa. Ungavumi ukususwa isho nawo ontanga bakho. Kwesinye isikhathi ukasebenzisa uSathane umzalwane omkhonzile nomthembile nobuka kuye.
Abesana khuluma into eweird. Ubesana ubona ukuthi Kusiyami. Ingakho athi Jesu sibhekile kuye engumqalisi nomphelelisi. Athi kuJeremiah ubusisi umuntu othemba lakhe likuJesu. Nothembela kuye. Athi uqalekisi umuntu othemba lakhe likubantu. Uma ngabe sithembela kubantu bazosiphoqa bephakathi enkonzweni. Bazosiphoqa besona entsheni. Ngakho amehlo ethu asibhekise kuJesu. Akakaze aphoqa umuntu. uJesu akakaze aphoqa umuntu. Instead, we are correct with a very soft voice. Ubiza kuphela ukuthi wenze njani. Akanalizwe eqinile ephaphile njengekaSathane athi akutshengisa nabantu abathile abawofakazi ngakho ukuthi ubani nawe uyakwenza ukuthi afike esontweni esifulile umlomo ngamena umbonile lapha kwimoli ehamba nobani umbonile nje enza ukuthi umbonile nje ubani uyakutshengisa uSathane akutshengisa kodwa umoya engcwele uthi ngosanathi aqede lapho wangibuza omunye umntwana wathi ngimuzwa kanjani umoya engcwele ngibona kanjani amazwi abamaningi ngathi uzokwazi ukum-identify ngokuthi akanawo akasekeli akasupport akanazo izinto ezithize akatshengisa abantu abezuroni athi bhaka eklasini namba nezithenjo zikathisha ziyabhaka musa athi ufuna umama athi mayithethe ukuthi umphendule uqhuthula umlomo musa uzokutshengisa zakutshengise nengane uyapasta ukuthi inganazi nayo iyawuqhuthula umlomo mayithula wena-ke usuzenza ugcwele uyabona lokho bhekisa amehlo umqalisi nomphelelisi uyena olithemba lethu uyena futhi ositshela iqiniso uyena futhi osinakekelayo uyena ongeke avandalayize impilo yakho musu ubhekisa abangani amehlo akho musu wasusa omdala wensuku bese uwayisa kubantu abathembile ngoba izwi kaNkulunkulu liyakhuza ithi uqalekisiwe umuntu othemba lakhe kubantu wena bheka yena engumqalisi hayi bafethu asambeni thina intombi endala asambeni senkonzweni simkhonze uNkulunkulu sengathi siyahlala singa-intimidate amazwi aqhamuka eceleni ngoba funa siluze ifocus amen bese sibheke ezinye izinto abese yajabula uSathane usuhambe kangaka noNkulunkulu usumkhonze kangaka uJesu ngemzuzu nje ogcina usujabulisa lesi sitha hayi bazalwane asimbhekeni yena engumqalisi nomphelelisi akaphoxani ungani aphoxa kodwa akaphoxa amen musu give up uma ngabe kade usunayo lo moya wo give up please don't give up your turn is coming awusebenzi usugive uphile your turn is coming hallelujah ufundile nakho konke bathi umsebenzi awuthi your turn is coming mina ngake ngathi ngiqeda ukufunda ngahlala for 5 years baqashwa ngapha nangapha abangasindisiwe babuza mina nathi ngane ngiyakholwa nje indaba ngathi yebo ngiyakholwa kodwa khona into engiyithanda ezweni likaNkulunkulu lithi yonke into inesikhathi sayo nami isikhathi senu nami I'm waiting for my turn yes noma ngabe ifika sengiyobuka noma njani it's fine as long as iqhamuka uNkulunkulu hallelujah amen nawe ungatatazeli umuntu omusha ungavumi uku-intimidate amazwi hlala wayezethu umama uMahlaba efikile enkonzweni athi hlala njengevila ivila bese lehlale ngabona ukuthi kukonakele lecele lihlale kodwa ake senze njalo kancane ungavumi ukhishwa
emlilweni bese uyaphola abese egiya ngethambo lakho isathane. Amen. Asihlale ngokubekezela amehlo ethu ebhekisile kuJesu Kristu engumqalisi nomphelelisi. Uthi sibheke yena uthi sibheke yena yedwa bazalwane. Ake sibheke. Uyazi ukuthi ekubhekeni kwakho uyingesikhathi uya-aligna with his will. And wenza lento athi seek ye the kingdom of God and everything shall be added. Uthi mfune yena. And amehlo akho mayibheke kuyena. Yena uthi take care of your things. Uzobona ivuleka iminyango ebivalekile. Iyavuleka bazalwane. Lapho I guarantee you ukuthi ayivuleki manje but iyavuleka because your turn is coming. Yes. Your turn is coming. Don't give up. Never give up. Hallelujah. Ubulala bonke abantu ababheke kuwena khona abamotivator wena. So isizwe esiningi leso sibulalayo. Wena stand still and know that God is God. Noma ngabukeka sengathi akezwa kodwa uyezwa. Noma ngakhuleka kube sengathi akezwa uyezwa. Musukusuka kuye. Uyezwa. Hallelujah. Uyezwa. Don't give up. Don't give up. Usufuna ukuya ama-drugs, don't give up. Uyezwa. Your turn is coming. Hallelujah. Can we stand up? Uzosiza kancane ukuthi singabheki izinto zomhlabesha abanayo. Kodwa siwabhekise kuye amehlo. Aligned with his will. Mhlambe ngenzeka ukuba usuhlale kakhulu awusebenzi ayikho into eyenzeka kuwena kodwa umntwana kaNkulunkulu. Ziningi izinto ziyaphela kodwa khona umuntu olibempelesele sihlala. Uyambuka nje ukuthi umuntu akalazi usize kunabo. Akayazi impembekele nayo. Kodwa namhlanje kuseni I came to encourage you ukuthi don't give up. Never give up. Stand still and know that he is your God. He will never leave nor forsake you. Uyena ezwini lakhe, nguye namhlanje, nguyizolo, nguyungunapha akaguquki. Abantu bayaguquka, izinto esibambelela kuzo ziyasala, ziyabona, izinto esibambelela kuzo ziyashiya, ziyaguquka, kodwa ukhona ongaguquki. Stand still, never give up. Mthande sebethi uyisilimo, mthande sebethi khona ongalungile la wena. Amehlo akho mawabheke kuye. Hallelujah. Amehlo akho wasuse kulezi zinto wabhekise kuye engumqalisi nomphelelisi. Never give up. Uthi ngisho namhlanje kuseni ukuthi kukhona yini othi Nkosi obesethi nje Nkosi mina ngikhathele. Yazi ngikhathele ngempilo akukho okulungayo. So ngiyabona uSibanibani esaphuma naye esikoleni uyaflarisha. Mina nje izinto zami zibephindele emuva. Usucabanga nokumyeka yena. Kunezinto ezihlebelayo indlela ebusukulele. Ukuthi uyabona lento obambelele kuyona kuyona. Hayi yona. Isitha lesesihlebelayo. Isitha lesesi
ezela phambili akhulekele egameni likaJesu. Isitha lesi esithi give up. Ungavuki. Is there anything too hard for God? I guess uma ukhona njengamanje iza phambili sizobeka izandla zizoqaqekisa and sizobethela kuwe ukuthi never give up. Never give up. Hallelujah. Hallelujah. I just want to say, never give up. Ake sivaleni amehlo.